Bantwana baNkulunkulu, namhlanje sike sikhulume nganalizwi. Kulamalanga sihamba ngemfundiso, kodwa namhlanje ngithi ake sikhulume nganalizwi. Namhlanje-ke ekuseni ngiyavuka ngiyakhuleka entatha. Mangisaqeda ukukhuleka, athi umoya ongcwele akubavulele amaHubo 14. Athi awukubavulele amaHubo 14. Ngilithathe iBhayibheli lami bazalwane, ngithi mangilifunda uthini uNkulunkulu kumaHubo 14. Isula sithi enhlizweni yaso, akakho uNkulunkulu. Isiwula yonakele, iyanengeka imisebenzi yabo, akekho wenza kahle. Isiwula kusho ukuthi the minute uthi wena uNkulunkulu akekho, phambi kwamehlo akho usuyisiwula. Isiwula siyabhidlisa, siyazonela sona. Usiwula mangabe uthi uNkulunkulu akekho, akusho mina, kusho izwi likaNkulunkulu, ngoba wena uyamphika uNkulunkulu uthi akekho. Kusho ukuthi imisebenzi yakho already isisinengiso phambi kwaNkulunkulu, because wena umphikile wathi akekho. Yini eyenza ukuthi uphike uNkulunkulu? Uthi uJehova uyabuka esezulwini abantwana babantu, ukucinga ukuba ukhona yini oqondayo. Uhlele ezulwini but uyasibuka. Ngabe siyaqonda yini ubukhona bakhe nobukhona bezwi lakhe? Ngabe siyaqonda yini ukuthi yini ayifunayo ukuthina? Ufuna ukuthi senze kanjani? Ngiyakhuleka njalo ukuthi uNkulunkulu bafundele ukuthi yena uyasibuka, uyalalela, uyaqhubeka. Uthi baphambukile bonke, bonakele bonke, akekho wenza okuhle, akekho noyedwa. Sithi siyakhuleka, siyahlabelela, siyazikhohlisa sithi senza kahle. uNkulunkulu prove me wrong namhlanje. Uthi baphambukile bonke, uthi bonakele. Akashongo ukuthi nolwazi wena wenza kahle, akashongo ukuthi nolwazi wena, kodwa uthi bonke, kusho ukuthi me included. Bese ngeke yini siguquke senze kahle phambi kwaNkulunkulu, ngoba mangabe kukuthi ezulwini uyasibuka ukuthi siyayiqonda yini indlela yakhe, izwi lakhe nobukhona bakhe, kusho ukuthi asenzi ngendlela ayifunayo. Kusho ukuthi uNkulunkulu udumele ngathi siphambukile, senza okungafanele nalokhu angakufuni, ngoba sifuna ukujabulisa abantu, sifuna ukuthokozisa izitha, also sisebenzela uSathane, ngoba mangabe singenzi okufuna uNkulunkulu, kusho ukuthi kukhona the opposite esijabulisayo, sasaphambuka. Kusho uNkulunkulu uthi abaqondi lutho yini bonke abenza okubi, abadla abantu bami. We are using the power uNkulunkulu asinike yona ukuthi sisebenzise abantu. Uthi sibadla njengesinkwa, uthi bengakhuleki kuJehova, ngoba sizibona thina sifanelekile ukuthi sisebenzise abantu. You are using your power ngendlela wrong, hayi ngale ndlela uNkulunkulu ayifunayo. Wena kunokuthi uyokhuleka kuNkulunkulu, ubona ukuthi sebenzisa abantu bakhe because unamandla. Saze sayisiqalekiso phambi kwaNkulunkulu, waze wangathokoza. Uthi konke lokho kusehlelayo, uthi kusakuncane, uthi kusayimhelo, because siphambukile, asenzanga kahle, asilifunanga izwi lakhe ngendlela okuyiyona. Uthi akathabile ngathi, uthi khona besaba nokwesaba, ngokuba uNkulunkulu ukusizukulwane sabalungileyo. Obani abalungileyo? Asithina, kodwa asenzi kahle. Ukusizukulwane sabalungileyo kusho ukuthi mawuhamba ngendlela okuyiyona, uNkulunkulu kuwena uhleli nawe, uhleli kuwena. Ngabe wenza ngendlela ayifunayo noma wena uyaphambuka yini? Ngoba uNkulunkulu akazwani nendawo engcolile. Mangabe ungaseze ukwenza kahle, wenza into ayifunayo, uyaqhela kuwena, uyaqhela eduze kwakho. Uhamba kanjani endleleni yakho? Uthi icebo lohluphekile niyalijabhisa, kepha uJehova uyisiphephelo sakhe. Kusengenzeka ukuthi wena usibona ungafanelekile, kusengenzeka ukuthi wena usibona ungawufanele umusa kaNkulunkulu ngoba uxakekile, kodwa nikhumbule uthe yena useduze nabanhliziyo yaphukile, uyabathanda abaxakekile, ngoba ibo laba abakholwa kuyena ngokweqiniso, abajulayo kuyena, abakhalayo kuyena. Uthi yena uyisiphephelo salabo abaxakekile. Kusho ukuthi kusengenzeka ukuthi unakho konke, wena uzibona uhambela phezulu, uzibona omunye umuntu engasile, kodwa uNkulunkulu uzukhumbula ukuthi uyisiphephelo salabo abaxakekile, wena obabona bengento yalutho ngoba uthi bahluphekile. Akufanele ngihlale etafuleni nezichaka, akufanele ngihlale etafuleni nabantu abagqoka izinto ezingasibo abagama, kodwa uNkulunkulu
uyisiphephelo salapho. Ngabe uhamba kahle yini endleleni kaNkulunkulu nomuhle amandla abantu njengesinkwa? Uthi sengathi ukusindiswa kuka-Israyeli kungavela eSiyoni. Uthi mhla uJehova ebuyisa ukuthunjwa kwabantu bakhe, uJakobe uyakwethaba, u-Israyeli ajabule. uNkulunkulu wathi mangabe abantwana bakwa-Israyeli beseGibhithe wabakhipha, kwaba nenhlokomo, kwaba nokuthokoza, baguquka bawubona umbuso kaNkulunkulu, abazange balilahle ithemba. Uyafisa uNkulunkulu ngelanga noma ngosuku ayofika ngalo abuyise ukuthunjwa kwethu njengemfula yaseningizimu. Uthi ngathi lokhu kuthokoza okwehlela noma leya ndumiso noma leya njabulo okwehlela kubantwana bakwa-Israyeli, ngathi bokungasehlela nathi sithokoze. Kodwa njani? Ngoba phela abantwana bakaNkulunkulu esikhathini sanamhlanje abafuni yena, bafuna imisebenzi yakhe. Sifuna ingcebo yakhe, sifuna imali, sifuna kodwa simfuni. Uzosinika kanjani? Siyakhala, sixakekile, abantwana bethu siyanethwa, imvula iyiphepho, yonke lento siyafa, kunama-drugs, kuna yonke. Sike sakhala yini kuye, sayocela, sancenga? Sikwenzile yini? Siyoba ngomama abanjani angashumayeli izwi lakhe? Sihamba kanjani? Uthi uNkulunkulu akekho noyedwa wenza kahle. Yini lo ungayenzi wena kahle? Sinabafundisi abashumayelayo kodwa benzela amaphokethi abo. Sinamabandla agcwele kodwa akekho noyedwa oyolibona izulu ngalawo mabandla because bami kuma-altar amiselwe ubumnyama. Sinabantu abacebile abanengcebo nayo yonke into kodwa amandla abo bawathola ebumnyameni, emkhathini wobumnyama namadimoni. Asikhuluma ukuqonda ngezwi lakhe, sishumela lento esifuna ukuthi bayizwe, lento ezothokoza, ezobathokozisa, ezokwenza ukuthi abangene. Abazalwane bathi mabengena emabandleni ethu baphuma izimpilo zabo seshintshile, sebeyitholile lento abayifuna. Iqhamukaphi lento eniyitholayo? Because uNkulunkulu once wafika kuyena, he will test you surely ukuthi ngabe ulifanele yini udumo lwami, ngabe ufanele yini isibusiso sami. Abazalwane bakufuna ukuthestwa, bafuna ukuthi once wabasezwini likaNkulunkulu yonke into kufanele ibe smooth, kufanele ishelele, kufanele uthole igolide, ezwini likaNkulunkulu kuyaxakekwa, kuyaliwa, kuyahlushekwa, kodwa ekugcineni it's all worth it because uNkulunkulu kunika konke ade ukufuna. Konke sinakho besingenakho izolo kodwa ngamandla kaNkulunkulu. Mangabe unakho ukuthole ngendlela enhle kuhle, kodwa mangabe ivele ebumnyameni siyayidinga imali impela, kodwa ivelaphi? Siyakudinga ukuceba umnotho kodwa uqhamukaphi? Siphambukile, akekho noyedwa wenza kahle. Akusho mina kushiswe, siyiziwula ngoba siyamphika. Nkulunkulu shindarakarabushisa.